Okay bafowethu, manini-ke ungizwa kabuye la ungizwe Mchunu. Ufuna nje ukubuya nalento yakhe. Ungizwe Mchunu akusiwo umuzi wakhe loshile, angithi. Lo umuzi kangizwe nginasi isithombe sawo. Thana ngisibeke la isithombe sikangizwe. Na umuzi kangizwe Mchunu lo ahlala kuwo. Akusiloshile lo. Musana ukuthatha isithombe somuzi ahlala kuwo nisimatanise naloshile. Akusiwo umuzi oshile lo. Ungizwe lo ahlala kuwa ushanga. Abantu la bekhona bese kuhlala imbuzi. Akushanga lapho. Ngicela ukubuza uma ukuthi nithi ushile loyo yilo obohlala lo muzi loyo ubuhlala unkosikazi kangizwe nangu. Ingale nkathi ungizwe unkosikazi kangizwe ethi yena uyathwasa ungizwe wamthatha wayombeka le kulomuzi lo le embumbulo. Wahamba lo nkosikazi lo. Uma ngabe sehambile lo nkosikazi uyabona ukuthi phakathi beyingekho ifinish. Nali phakathi lapha enzansi. Right? Nali phakathi lapha enzansi mana ngikhombisa irondo. Nali irondo ngicela ungikhombise usofa ukuthi usofa ushe ngakuphi. Nali ngaphakathi la umuzi ngicela ningikhombiseni usofa ukuthi usofa ushe ngakuphi. Awukho usofa oshile, alikho ikhabethe elishile. Phela konke lokuyakuncola ukukhehleka kotshani ukukhehlekela ngaphakathi. So guys please stop lentweni. Lentweni yanyanyisa iyekeni. Ngicela ningikhombiseni usofa oshile la ifurnish yakhe. Ifurnish eshile. Ngoba into eseniyenza manje senipicmixe umuzi lo hlala ungizwe nomuzi oshile. Lo muzi lo oshile akusilo hlala ungizwe. Bhekani la kunotshani phekwa amaronda. Ngithi niyabona utshani phekwa amaronda. Lo ohlala ungizwe awunawo utshani phekwa amarondo. Lo currently ohlala ungizwe nanku awunawo utshani phekwa amarondo. So bengicela niyilungise leyo ningalibele nitrendisa into engekho ku social media. Ngicela nilungise lungisani le ningayitrendisa into engekho ku social media. Umuzi oshile akusilo ohlala ungizwe. No. Umuzi ohlala ungizwe ushanga. Lo shile yilo ohlala imbuzi. Yiwona oshile. So mana ke kancane ungatatazeli ngiubukela ukuthi senenzani senzama ukupigmixa naloshile longashanga yekani lento eniyenzayo bafowethu ayilunganga iSouth Africa bafowethu angeke idlale nina lo muzi loshile ubuhlala losisi lo and phakathi njengoba ushile awuna finish awunalutho athi niyabona ngicela ningikhombiseni usofa oshile. Ngikhombiseni nje usofa oshile la noma umbhede iliphi ikhabethe nina nilibonayo lishile la lo muzi loyana ke obuzwa ngisho umakhelwane akekho umuntu obesehlala laphana besehlala imbuzi nakhona ezikangizwe imbuzi zomakhelwane. So kahleni bafowethu manini wo musana ukudabuka kangane eSouth Africa nithi ukubuya nganeno asilungiseni lento phakela umthakathi ngizwe Mchunu ngiyanazi ngiyayifuna imali manini kancane relaxani imali nizoyithola yes iSouth Africa izoninika kodwa asilungiseni leliphutha. Lo muzi lo ungizwe wahambisa nangu mama osecula uzolimaza icareer yalo mntwana ngizwe. Lo mntwana lona useyacula uzolimaza icareer yalo mntwana because icareer yalo mntwana useyacula manje uzolimaza icareer yalo mntwana. Lo mntwana wahamba kulezi indlu lezi mhla esengathi uyathwasa waphinde wahamba kulezi indlu lezi uzobulala icareer lo mntwana ase believe musu kuyenza lento yenzayo musana ukuyenza lento right mana kancane umuzi ohlala ungizwe currently umuzi ohlala ungizwe currently isithombe sawo nasi awushanga wona nasi isithombe sawo awushanga pheka amarondo ukuthi kuyafana yini awushanga wona currently umuzi ohlala ungizwe currently awushanga wona. So labantu bangayeka ukushisa lo bayoshisa lo ya ongahlali umuntu ohlala imbuzi manini bafowethu ngiyanibona nizama ukupigmixa because no pigmixe ngala manini nginivezela upigmixa khona because njoba nizama ukupigmixa nenzela kona ukuthi nidabukele nifakele imali lo yena upigmixile akusilo oshile lo ngapha ushanga lo omunye lo uya understand musani upigmixa izinto ezingafani musani ukwenza lo musani ukwenza lo lenkinga le ila hayi ukuthi ninani inkinga ila ikulo 500,000 wena phakela umthakathi
from 5 million usufuna u500,000 ma South Africans. Phela umthathi musana ukufuna imali kakhulu kuma South Africans. Musana ukuyenza lento. Iyekeni lentini. Ama South Africans awayithathele isinqumo sokunika imali only if sebeyayibona imisebenzi yenu. Musana ukwaphusha musana kwaphusha ukuthi awanifakele imali. Phela umthathi seniyadimanda kakhulu manje. Kosikhona niyadimanda kakhulu manje ninongizwe. Musana ukudimanda kangaka kubantu. Niyadimanda kakhulu. Yabo? Lesikeshi sende esedlalwe lapha number 1. Intatheli imfethu bese vele icushiswe ngaseduzane zonke intatheli. Yabona mfethu umthetho thina siyawazi usebenza kanjani. Kunezinto ongafanelanga nizenze mani ngabantu. Yabona njoba kade lisanda ukushiswa nje lapha bekusavutha. Bekusafanele kufika iforensic kufike yonke into iqinisekise ukuthi akukho yini ngempela okungashiselwanga ngaphakathi yini ekhona ephathekayo obani abashelwa amapasi iyo yonke into. Kinina lolo phenyo alenzeki. Senivele senilapho seniblame ama-foreign angeke ayongena le imbumbulu ijule kabi inamakhosi inamadoda inensizwe yabo lento enenza ukwehlisa isithunzi sembumbulu musana ukuyenza lentini musanje ukuyenza lentini kodwa ke ayikho into engingayisho kodwa mina into engifuna ukunitshela yona nangu babe ngikholelwa kuye ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena ngiyakholelwa kuwena mina ngikholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena kuyo yonke lento eyenzakalayo mina ngikholelwa kuwena ngiyakholelwa mina kuwena yonke into abantu abayikhulumayo eSouth Africa amakhulunywa iqiniso anginankinga nayo mina ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena I know ukuthi lento ungahlala phekwayo I know ukuthi something will come out ngiyakholelwa mina ngikholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena kuyo yonke lento eyenzakalayo mina ngikholelwa kuwena ngiyakholelwa mina kuwena yonke into abantu abayikhulumayo eSouth Africa amakhulunywa iqiniso anginankinga nayo mina ngiyakholelwa kuwena baba uNdonga ngiyakholelwa kuwena I know ukuthi lento ungahlala phekwayo I know ukuthi something will come out ngiyakholelwa kuwena mina yabo ngiyakholelwa kuwena uyabona mfowethu wena uthunyelwe amazulu emhlabeni ubaba kimi uthunyelwe amazulu emhlabeni siyakholelwa kuwena ngiyakholelwa mina kuwena mina baba umkhwanazi ngiyakholelwa kuwena ngiyacela le ndaba yonke kangizwe iphenywe nabo bonke laba asebeposta ama-account ngicela bephenywe nabo ngiyakholelwa kuwena kakhulu kulento lena ngiyakholelwa kuwena lento lena fanele manje ibhekwe lento lena ngiyakholelwa kuwena ngiyakholelwa mina kuwena futhi lento manje ngayibhekanga izoyilimaza imasho nmashi manje ngayibhekanga lento yeni izoyilimaza imasho nmashi uma ngabe ningayibhekanga lenteni izoyilimaza imasho nmashi lenteni fune engathi at least ningazama ukubuya nganeno niyilungise fast lento ngoba izoyilimaza imasho nmashi lenteni awukho umuzi oshiswe ama-foreign awakwazi imbumbulu ijule kangaka pho ama-foreign awuyeke kanjani lo muzi ohlala ungizwe exactly ayoshisa lohlala imbuzi nawo phela ohlala ungizwe awushanga ohlala ungizwe kusho lohlala imbuzi musana ukudlala ngathi uphakela umthakathi in the space of ama-minutes umuzi usasha bese seduzane umbuzo uthi uphakela umthakathi ubekuphi ngokwe-location isiphi ispeed abehamba ngaso emgaqweni ukuphuthuma kwesigameko sikangizwe uzoso ubekuphi the time kusho umuzi isiphi izivinini abahambe ngaso ukuya lapha emzini kangizwe ukusuka le emgaqweni ungene ngaphakathi embumbulu mawusuka ku-Tie Road ungene ngaphakathi embumbulu kungakuthatha boma 2 hours ukuyofika emzini kangizwe umbuzo uthi isiphi ispeed jubanelini
ekade nigijima ngayo. Hayi wenkanza kwethu ngiyathemba uyazizwela laphana ke lama clips yakhe lapha noThabani Hlatshwayo waziwa kakhulu ke esebizwa ukuthi uyi-VAR kazwelonke kahlazeke laphana ke isigameko sokusha komuzi wayo ngumsakazo Khosi FM Macingwane ungezwe Mchunu President of the Bhenqa Nation ke oshe lapha kuthanga endaweni yaseMbumbulo kuthiwa ke umuzi abesihlala unkosikazi wakhe uMamthengulu Florida waziwa kakhulu emculweni ke ngane wakwethu mhlambe kuthini okwakuphawula nansi udaba soluzwile lapha noThabani Mtsizwa kaHlatshwayo i-VAR kazwelonke laphana ke ihlaziya mayelana nalo double tin dokusha komuzi umsakazo omkhulu ungizwe Mchunu President of the Bhenqa Nation. Ngiyazi ukuthi ke ungizuka kubalela ukuthi ke yena akaza raise ama donations uyacela ukuthi bonke abafaka isithombe laphana sokuthi ke kufuneka ama donations basikhiphe yena akafuna donation nencane laphana mangabe umuntu ke efuna ukumsiza angasondela eduze kwakhe akhulume naye siqhu sakhe amsize mawuthi kumele amsize laphana hayi indaba zama donation mhlawumbe kuthini kwakupha lo daba oluthinta laphana insizwe VAR kazwelonke lahlaze khona udaba lokusha komuzi kangizwe ukuthi ke lento eyenziwa isketch ngoba nakho kufuneka ukuthi ke laphana kukhokhelwe ukusha komuzi kangizwe Mchunu. Hlala comment section ke ngizwe lakho uvumalana loludaba ngila sibona mina sengiphuma nje ngiyathembisa ngiyabuya nezidaba ezilandelayo ku video elandelayo ukwakho ukusubscribe nisiphatha kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.